Except bafethu Skipan, Nigren, and I'm Gren. So today what's gonna be happening is I don't know. But asabe lishike like embassy yabo sobona phambili. But first of all before sihamba kumele siqale sidle. Uyapi ungadlanga. Ngoba ukushanga impama mina. Kumele udle kuqala ekseni. So le engidlayo namhlanje isoup ne rice. Ngiyabona le soup ne rice leya. Ngele ngavela lapho ukupheka izolo so ngapheka zona. Obviously mfethu noma kuthiwa uzofaka ikepisi uyapi nenwele ezimadlakadlaka. Brush inwele or ukama inwele ube green na ube umuntu man. Ngifashoni yazibuza waye ngifaka skipper eBay. Otherwise nayi weather yangaphandle nayi ne view yami engihlale ngibona ekseni nayi ne beach ngiyabona ulwandle ngibona ulwandle mina every day mangivuka ekseni mangathi clubs nazi nezinkuni yabo lezi mangazijonshe ikazi nesithengise ngahamba nemali. Also playlist engivuke ngayo namhlanje nani yabona maskando yasambeni ke sijike like embassini ke fast. Okay before ngiphuma ireza yami ngichaza ngoba inepile eningi shuma uzibheka ngapha uzibheke emaromini uzibheke ku floor ne floor cause floor ne floor inepile zayo ezi 65000 awungase ngibayilahleke manje kazi bengenzani. Otherwise yeah zi 65000 floor ne floor uzibheke romini uzibheke naseyidepsini. Boom sengaphandle uyapi ungaphethanga pondo uyapi ungaphethanga ipondo mophuma eromini make sure ukuthi uphatha ipondo so that uzongena emakuleni uthi boom buye namachepisi yabo uzoyeka ukusinokela istamkoko umlomo. So njengoba ngihamba mangithi clubs ngapha ka light hayibo na amaphoyisa lapha seKings guys on newspaper magazine fast singakakufaka isibhaqo nale clip eniyibona manje ke ngithathe kabuhlungu kanjani ngele ngenza ngathi ngisula iscreen ukuze lo muntu oseceleni kwamanga jump nesivlogesa kabuhlungu kodwa nane mashuttleini yo umuntu kuvele kube ngathi uyahlanya lento ayenzayo ngafika ke esikolweni ngithi kini ngafika ke esikolweni ngizenza inkunzi kuba ngathi lento engizoyifunda lana ngizophuma ngiba nanganguza sangena ke eclassini. Okay ke ngizobhlera abantu ke la ngifuni ke mina bathi ngenze njani ngenza njani ke uPopi angazi kwenzeni uPopi bangibizela umuntu engingamazi enafi class ke ngile ngavaya ke mina ngosha ama video kulela pause la ngishuma yabo ende kazi ngiloke nginenzela ama video mara nina nifuna ungifollow nina nambasela nina. Otherwise thank you so much for watching the vlog. See you guys in the next video.